lonke lungo lwakho amandla nenkazimulo wena owawukhona usekhona siyababaza ubukhulu bakho sithi ungcwele uhlezi esihlalweni sobukhosi amakherubi namaseraphim ayakubabaza athi ungcwele. We are joining with the 24 elders sithi ungcwele Nkosi yamakhosi. Holy is the Lamb of God. Athi uJohane bhekani wundlu elisusa izono zezwe muthandeni mukhonzeni izikhathi zonke. Akekho uNkulunkulu onjengawe, akekho futhi nolinganiswa nawe. Siyakholwa nguwe, siyakholwa izwi lakho, siyakholwa ukuthi wafa wavuka ngosuku lesithathu. Impela ithuna lakho alinamuntu, impela wena uhlezi esihlalweni sobukhosi, akukho okunyakazisayo. Everything is in control. Uphakeme, umuhle, uthembekile, uyabusa. Oh dumo lonke lungo lwakho. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi you are the King of Kings, you are the Lord of Lords. Umukhosi bonke bungo bakho. Siyabonga moya ongcwele izwi lakho that's going to revive our spirit. Singakhathali uNkulunkulu wethu ongcwele ngoba bonke abakwamukelayo wabapha amandla ukuthi babizwe ngabantwana bakaNkulunkulu. Athi Romans 8 verse 1, there is no condemnation to those who are in Christ. Siyabonga moya ongcwele, siyabonga uNkulunkulu wethu ophilayo. Thank you Jesus. Amandla
Nkosi inkazimulo yakho igcwele amazulu. Ungcwele uhlezi esihlalweni sobukhosi. Siyabonga ukuthembeka kwakho umuso ngaka. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Siyabonga Jesu Kristu. Yes, Jesus. Oh, Jesus. Oh, yes, Lord. Oh, bayede, bayede. Bayede sonini. Umdumi sensha. Alo. Ona. Nasenhluphe. Yebo umdumise njalo. Umdumise. Uphakeme uNkulunkulu wethu ongcwele, uyinkosi yamakhosi baba ngumbusi wababusi. Igama lakho Jesu lihle, alikho elinye igama elihle baba njengegama lakho. Ekseni uNkulunkulu wethu ongcwele, we give you all the glory, we give you all the worship, oh God, we give you all the adoration. Sibonga umusa wakho Nkosi omingu naphakade. Sibonga uthando lwakho uNkulunkulu wethu ongcwele oluphakemeyo. Sibonga ugcinwa esandleni somusa. Sibonga ukuthi uhamba nathi baba, awusishiye awusiyekeleli. Sibonga ukuthi uyasilwela izimpi zonke sivuka endleleni. Sibonga ukuthi singaphezulu kwabanqobi, akukho lutho baba lungasivukela lusahlule. Lithi izwi lakho mkhulu ongakithi kunalo sezweni. Siyabonga Nkosi uNkulunkulu ophakemeyo, siyabonga uNkosi uNkulunkulu onamandla, siyabonga uNkosi uNkulunkulu ongahlulwa lutho, siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Size ebukhoneni bakho, bangabikho noyedwa baba oze ebukhoneni bakho obuyele emuva efana ngendlela engene ngayo. Ngikhulula imvuselelo kamoya oyingcwele
phezu kwezimpilo zabantwana bakho. Hlangabezana baba nezidingo zabo, abangene benemthwalo abayithwele, ngiyabethula yona ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Abangene begula, ngikhuluma ukuphila phezu kwezimpilo zabo ngegama likaJesu waseNazaretha. Abashiye emakhaya kunezinto ezingahambi kahle, ngiyathandaza ukuba ungenelele ngenxa yokuthi abantwana bakho bafikile babe ebukhoneni bakho. Vuso wakho umsebenzi baba, libatshazwe igama lakho ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Vuso wakho umsebenzi libatshazwe igama lakho. Vuso wakho umsebenzi libatshazwe Alibonge igama lenkosi. Angithathe lethuba bazalwane ngibingelele mama umfundisi umbuyazi, umfundisi uhlabisa, ngibingelele omama obaba, insizwa intombi, iworship team, sinamalunga amasha namhlanje
Ngiyanigcoba ngegama lika angisalibone elinye ilunga selisukile. Siyanigcoba bazalwane kule nkonzo. Haleluya. Siyabonga kakhulu bazalwane ekseni ukuba sebukhoneni benkosi. Ave kumnandi kuba nabazalwane abakwazi ukuvala isikhala. Ukwenza njani bazalwane? Uyabona ekhaya uma ngibona ukuthi umama umbuyaza akasheshe ukufika nontanda akekho sekushaya u8 ngoba mangiphekile mina abazalwane ngiba nenkingi ukuthi mase befika bafikela imibhodi balibeke eceleni baqale phansi vele ngimangale kwesokwenze njani bathi hayi wena baba kwakho ukudla ukudleki so semvele ngithi ngibheke efridge into khonani ngishisa inyama ngithenga isinkwa ngibenzele nabamaqatha amabili noma amathathu ngidle lami ngilali ngivala isikhala abazalwane ngahlale ngiphukula umlomo baphi bathi ngizodlala ukudla kukhona fokathile siyabonga abazalwane ukuyinikela uma nibona kunesikhala kuyangena umsebenzi wethu sonke bazalwane akithi ikhala lethu leli bazalwane akithi ikhala lethu so la kunesikhala khona kufanele kungene bani bazalwane wena haleluya ngisengasukumuma nami ngabe ngathi ngisazoshumayela haleluya nami ngelilanga bazimabehlela abazalwane ngizosukuma ngiyohlabelela lapha ningabe sethe umfundisi wenzani cha usekhaya phela nje bazalwane haleluya siyabonga kakhulu mama uDuma siyabonga umsebenzi omkhulu owenzayo wokusigqugquzela bazalwane ngemnikelo asibonge kubazalwane siyabonga abazalwane kakhulu haleluya sibonga kangakanani bazalwane sibonga kakhulu bazalwane ngemnikelo yenu eseniyenzile nenihlale niyenza libonga igama lika Jesu ninikelile bazalwane siyambonga uNkulunkulu ngalomnikelo osukhona akuyona into encane bazalwane ukuhlanganisa le amount esihlanganisile siyambonga uNkulunkulu sithi uNkulunkulu akanibusisi uNkulunkulu akanandisele egameni lika Jesu yonke iminikelo nje bazalwane leyangama Sunday eniyenzayo siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngayo sithi uNkulunkulu akanibusise ngoba ekhaya bazalwane uvala isikhala noma ngayiphi indlela so siyabonga kakhulu bazalwane ibandla likaNkulunkulu angeke likwazi ukuya phambili uma singanikeli alibonga igama lika Jesu uNkulunkulu uthembe thina ukuthi sinikele siyabonga ukuthi aniphushwa niyanikela nje bazalwane cela nishayele izandla siyabonga uNkulunkulu kuyethiwa kwehle eGauteng angithi siyazi bazalwane ukuthi sesiya ngeke mangabe ku December noma ngama Easter kuthiwa eGauteng enzenjani angazi yini bangabala ezindawo bathi vele bathi igoli eGauteng idilikile namhlanje ke bazalwane eGauteng enzenjani ashaya izandla shaya eGauteng bazalwane uma mubasi siyakubingelela mama ubasi kakhulu egameni lika Jesu siyabonga ukuthi ukhona phakathi kwethu haleluya siyathokoza ukubona ukhona angazi ke bazalwane ngicela engababonanga ukuthi badilikile nabo ngiyazi baningi abadilikile bakhona abadilikile la baqhamuka khona othi nami ngivamile ukuba la idilikile kodwa haleluya umama basi siyabonga simshayela izandla bazalwane yambona nobaba sedlula la ushaya ismile somhlaba haleluya siyambonga uNkulunkulu bazalwane ngabantwana bakhe nelethu iphasika nelethu iphasika angibabona abangifundelayo ukhona ozongifundela namhlanje bazalwane mama Ngubo ungayiphushela eceleni ngicela sifunde bazalwane izwi lenkosi Hebrews chapter 9 sifunda uverse 11 ukhona umunye ozomsiza ukhona umunye angakwazi ukumsiza la ngoba ngizothi ufunda ama scriptures athi ukuvuleka khona umunye ozomsiza abazalwane okwazi ukufunda iBhayibheli lesizulu ngiyabonga mama uMthimba khona omunye ozosiza ngokufunda iBhayibheli lesizulu phela ngifuna ukhomba umuntu ozothi nga yabona nje ama 2000 ngothi afunda isizulu athi
ga kodwa kubanika isingisi hayi bashaya bayosithela mama uMthembu uzongisiza ngicela usifundele Hebrews chapter 9 verse 11 to 15 11 to 15 Isihloko sithi umsebenzi kaKristu wobupristi obukhulu verse 11 Kepha lokhu uKristu esefikile engumpristi omkhulu wezinto ezinhle ezizayo wadabula itabernacle elikhulu neliphelele kunalelo elingenziwanga ngezandla okungukuthi elingesilo lalokhu kudalwa verse 12 wangena kanye kuphela endaweni engcwele kungegazi lezimbuzi nelamathole kepha ngegazi lakhe ezuzile ukukhululwa okuphakade verse 13 ngokuba uma igazi lezimbuzi nelezinkunzi nomlotha wesithole kufafaza abangcolileyo kuhlambulula kube ukuhlanzeka kwenyama kakhulu kangakanani igazi likaKristu owazinikela kuNkulunkulu ngomoya ophakade engenacala liza kuhlanza unembeza wethu emsebenzini efileyo ukuze sikhonze uNkulunkulu ophilayo 24 to 26 ngokuba uKristu kangenanga endaweni engcwele eyenziwe ngezandla engumfanekiso waleyo okuyiyo ngempela kepha wangena ezulwini uqobo ukuba manje abonakale ebusweni bukaNkulunkulu ngenxa yethu kungesikho futhi ukuba azinikele kaningi njengalokhu umpristi omkhulu engena endaweni engcwele iminyaka ngeminyaka ephethe igazi elingesilo elakhe uma kwakunjalo wayemelwe ukuhlupheka kaningi selokhu kwasekelwa izwe kodwa kalokhu ubonakalisiwe kanye ekupheleni kwezikhathi ukuba asuse izono ngokuzinikela kwakhe asuse izono ngokuzinikela asuse bazalwane ngokuzinikela fisa ukukhuluma abazalwane ngesihloko esithi the benefits of the death and resurrection of Jesus Christ inzuzo ngokufa nokuvuka kukaJesu inzuzo yani bazalwane sizuzeni ngokufa nokuvuka kukaJesu uma ungabuzwa nje umuntu ongakhona uthi njengoba uya ucelebrate nje nijabula lithi nephasikeni yini leni izuzile ngokufa nokuvuka kukaJesu kunezinto ezethu bazalwane lithi iBhayibheli uJesu ungumpristi wezinto ezinhle siswile bazalwane ungumpristi wezinto ezinhle ezizayo kusho ukuthini lokho bebekhona abapristi bebefika kuqala kwi-Old Testament nakusivumelano esidala obebengena kanye bezohlawula izono zabantu ngaleso sikhathi kumele eze nembuzi noma nesilwane esithize esingenasici before bazalwane azokhalela izono zabantu kumele aqala akhalele zakhe angene akhalele zakhe abesezokhalela abantu and inkinga yale system adisebenza bebengahlanzwa unembeza bekuba ukuhlanzeka kuphela kwangaphandle nje enyameni ukuthi umuntu usuhlanzekile leli gazi lezilwane belingakwazi ukuhlanza unembeza ngoba into eyenza umuntu alunge kumele kuhlanzeke ingaphakathi lakhe uma ingaphakathi lomuntu lingahlanzekile lengaphandle liyangcola ingakho kwakudinga njalo eleyohlaba abazalwane njalo ngonyaka ngoba abantu babezingcolisa ngoba ingaphakathi labo lalingahlanzekile haleluya
uNkulunkulu wasenzela umusa. Wayibona le system ukuthi ayisebenzi. Wathi no, kumele ngithathe umnikelo ongenaqala, umnikelo ongenasisidla, umnikelo ongasolekiye. Indodana yami ngizoyithumela emhlabeni ezongena ngegazi layo iyobathenga, iyobalanda, ibuyisa amalungelo abo, ibuyise zonke izinto zabo elahlekile. Aliboke igama lika Jesu. Ilisa sifunda khona ke lithi izwi lenkosi umsebenzi kaKristu wabupriest obukhulu. uJesu ungena endaweni yabapriesti ebebekhona, bangena njalo ngonyaka bayokhalela izono zabo. Bangangeni ngegazi labo, bangena ngalembuzi, bangena ngalamajuba, ngayonke into ade bayihlaba. Kodwa uJesu bazalwane ngothando lukaNkulunkulu weze emhlabeni wanikela uqobo lwakhe. Awu bazalwane, wayinikela yena, wathi ngiyamthanda uNtando. Noma ngabe kwakukhona uNtando yedwa emhlabeni, uJesu wayizoyinikela. Akayinikelanga ngoba siyigroup. Haleluya. Akazinikelanga uJesu ngoba siyigroup, kodwa wazinikela ngenxa yokuthi esithanda. Uthanda umuntu individual, ngomuntu abese ethanda abantu bonke. Wazinikela bazalwane, wahlatshwa, washawa, walinyazwa ngenxa yethu. Haleluya. Enwangena kanye, akangenanga kaningi. Akudinga lo ivuke lo ibuyela, wangena kanye zasuswa zonke izono, sathethelela amacala ethu. Uyabona silana nje bazalwane, sithethelela. Sinjani bazalwane? Uma nje ukuthi ngiyakwamukela Jesu njengenkosi nomsindisi wokuphila kwami, zonke izono zakho ziyathethelela. Ngamanye amazwi izono zakho ziqedwa amandla, ngisho eze future uSathane athi uquphe ngazo azisenamandla phezu kwakho. Hayi angazi noma lezi bazalwane. Umuntu uJesu izono azisenamandla phezu kwabani? Thethelela. uJesu wahamba bazalwane, waya phambi kwaNkulunkulu, wathi sengiqedile baba umsebenzi, ngiwenzile umsebenzi, igazi lami lichithekile, sebethethelele bonke abazongamukela njengenkosi nomsindisi. Waya phambi kwesihlalo sobukhosi. Aliboke igama lika Jesu. Akangangena kule tabernacle yasemhlabeni, waya phambi kwaNkulunkulu wathi baba sengibabuyisele kuwe laba bazovuma ukuthi bakwamukele through me, ngibe inkosi nomsindisi wokuphila kwabo. Babazalwane, sithethelelwe, sithandiwe. Ngicela kungenzeki nangelodwa ilanga ungabaza uthando lukaNkulunkulu. Ungawalalela amanga kaSathane. Uyazi ukuthi uSathane bazalwane akafuni ukusibona sikhula kwezika moya. Uthubhizi uthandaza. Avela athi uSathane uthandazani ngoba wena uyisoni. Angazi mhlambe enzeka kimi phela lento. Athi uthandazani ngoba uyisoni, ekhuluma nawe ngaphakathi. Ugcina umzalwane akubalela izinto ozenze mhlambe emuva kwesikhathi, izinto esazathethelela. uSathane akawacisha ama records akho, ayahlanzwa ngegazi likaJesu uthethelela, kodwa uSathane akawacisha ama records ezinto ozenzile. Yini angawacishi? Wenzela ukukukhumbuza ukuthi ungakhuli kwezika moya, ngoba uma ekwakhumbuza umzalwane uvela shone phansi, uzosekwehla ngisho ithoni yomthandazo. Ngoba understand ukuthi lithi iBhayibheli uSathane uyise wamanga, uzokhohlisa athi awuthethelelwe izono zakho, azibale ngazinye owazenza, agcina umzalwane aphelelwe amandla. Noma esethi uyakhuleka uzwe nje ukuthi akasayi ngesibindi phambi kwaNkulunkulu ngoba ubalela uSathane izono. Babazalwane, sithethelelwe. Sinjani? Sithethelelwe. Asisho njalo, sithethelelwe izono. Sithethelelwe izono. Umsebenzi uJesu awenza ukusithethelela izono. Yini isono? Sin is any action
against God's will. Isono yonke into ephambene nentando kaNkulunkulu. Mangithi ephambene nentando kaNkulunkulu, ngisho ukuthi ephambene nezwi lakhe. Ngoba intando kaNkulunkulu iyizwi lakhe. Isono leso bazalwane. Lezi zinto eziningi esibonayo seqhamuka ukuphuza utshwala nezinye izinto ekhona kusuke kumphumela nje wokuthi usukile entandweni kaNkulunkulu. Usathana njengoba ekhumbuza nje. Njengoba ekhumbuza nje. Kwenzela ukuthi usuke entandweni kaNkulunkulu. Uthi vele kusangisiza ngani? Noma ngathi ngiyaqhubeka ngiyakholwa ngoba vele ngiyisoni. Hayi bazalwane, uma uhamba noJesu awusoni isoni. Uma umamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, usungumntwana kaNkulunkulu, uyindlalifa yombuso wasezulwini. Musu ukuvumela uSathane akhohlise. Yazi ngathi ngihamba leli langa siyekhaya kwaMhlabela linganamba nonkosikazi wami. Kwaqhamuka nje umunye usise sasifunda naye. Wathi unkosikazi wakho nomuhle kanje. Wathi hey. Wathi hey. Uyazi ukuthi wayehlupha kanjani wesikoleni? Wabala izinto engazeza. Ubala ipast tense. Ubalani bazalwane? Ukuba ngani umuntu ongakholwa ngakuzovela ngiphela amandla lethi awazongixabanisa nonkosikazi. Wathi wayengavehlupha. Ngoba uSathane avethanda ukubalana izinto ezedlule. Waye kubalana izinto ezedlule ufuna ungabi nawo amandla ekhonzeni uNkulunkulu. Musuku umlalela uSathane. Uyazi ngathini kulo? Ngathi kudala ngadlula lapha. Ngathini kudala. Ngoba sengihambane nomuntu omhle kangaka nje wengeke ezekini. Ngoba ngangiyinkinga. Kodwa nganele ngahlaza ekhasi likaJesu, nawe uyayibonela nje. Angisafuni ukukhuluma kakhulu. Hallelujah. Webazalwane, uJesu beyithethelela, uyithethelela zonke. Uyithethelela zonke. Musukuvumela uSathane akubalele ukuthi wena awuswa, wavela ungezwa wena, wafuza ugogo wakho. Ngitshela uSathane ukuthi into endala ingakakholwa, mina sengumntwana kaKristu kaNkulunkulu, sengisidalwa esisha. Konke lokho okubalayo into endala kade yadlula, sekuvela okusha, ngumntwana kaNkulunkulu. Khuluma nayo every day. Ngoba uyabeleselana. Athwe nobuthakathaka kabi. Yazi wakalula nje. Cha awukho buthakathaka wena. Wena ustrong obu noKristu. Lethi iBhayibheli singaphezulu kwabanqobi. Asikho ngaphezulu kwabanqobi ngamandla ethu. Singaphezulu kwabanqobi ngoKristu. Musu ukuvumela isitha. Athi unenhliziyo embi. Awusenayo lenhliziyo, usenenhliziyo embi. Angithi lethi igazi likaJesu lihlanza kube kuhlanzeka kukaNembeza. Mina kusayina noma wathi lenhliziyo embi uyayidlalela nje ushintsha ngekho. Ngoba uNembeza wami ufike wenza njani uJesu? Wawuhlanza. Athi umhlabeleli ngingahlanzwa ngamina igazi likaJesu. Njengenkosi nomsindisi, igazi lakhe linamandla okukuhlanza izono zonke, uthethelele amacala akho onke, usuyisidalwa esisha ngoba usukuKristu. Musukulalela into eqhamuka eceleni. Uyazi abazalwane abaningi abakhuli nje. Yila ma voice akhuluma nabo. Khona lamaphimba akhuluma nawe.
atshela ukuthi wena usenza ikholwa kodwa ushe uyabona into zakhe ayiphumeleli nje ushe ubala into ongeseyona alibonke igama lika Jesu ufuna uphumela uunderstand ukuthi usindisiwe. That's what Jesus Christ did for you. Ayikho into esasiyenzile bazalwane umusa sisindisiwe musu kuyingabaza insindiso ayitholile bazalwane insindiso ayitholile imili ngunaphakade uma uqhubeka uhlala kuJesu umpriest wezinto ezinhle ezizayo. Uyazi ukuthi wena ngeke ngusindiswa kwasusa isiqalekiso kwasusa amabhadi kwasusa isikhwakhwalala kwasusa yonke into embi onke amaplani usathana wayenawo ngawo asuswa acishwa akasenamandla. Ingakho lithi iBhayibheli uJesu umpriest wezinto ezinhle ezayo. Into wena manje oqualify kuba nayo into enhle lento enhle ona efika kuwena akusona isabelo sakho ilethwa usathana. Habi ngabathandi labazalwane uthi umuntu ehlelwa izinto ezibhlungu noma egula athi usathane ingoba ungakholwa. Yazi khona abantu bazalwane ubathandazela ukuqhasha inkini obhebhantshi kodwa uyakholwa ukuthi njengoba edlula kulesi simo ngoba ngakholwa. Awudlula esimene esinzima ngoba ungakholwa. Udlula isimene esinzima ngoba isitha siyalwa vele isitha sifuna utshela ukuthi awukholwa. Awukholwa ukukholwa bazalwane asikuboni ngomuntu ngokuthamba ngeMercedes. Asikuboni ngomuntu ngoba namajasi awu7 emfundo. Asikuboni ngomuntu ngoba nemali ukuthi ukholwa. Nabantu abangakholwa banazo lezo zinto. Ukukholwa into oqinisekisa ngayo ukuthi umamukela uJesu njengenkosi nomsindisi wahlanzwa ngegazi lika Jesu. Musu ukana ukukholwa kwakho ngezinto eziphathekayo. Baze baqhoshe nabanye abazalwane. Bathi ngathi uyakholwa uhlupheka kanje. Umuntu akafundisiwe akakwazi ukukholwa ukuthi yini. Ukholwa kuzona izinto. Ukholwa kuzona yini bazalwane? Ukholwa ukwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Ukholwa ke lokho usindisiwe. Ukuthi after that unayo ikeyboard noma unayo akuseyona ukukholwa lokho. Mina khuluma ngokukholwa ukuthi ukufa kwaJesu sathola ukukholwa. Alilithi kabakholwayo bayakusindiswa. Uyasho umbhalo kusho ukuthi mawukholwa ayikho into engema phambi kwakho ikunqobe. Whatever comes your way you have power to command leyo nto isuke phambi kwakho through Christ okusindisiwe. Akusho ukuthi mawukholwa ngekuvelelwe izinto kodwa uJesu ave kwethemba. Njengoba kusindisile nje ukwethemba ngendlela esimanga. Uthi umntana noma ngavelani uzovela idudule lento ayibuyisele eceleni ngamandla engimnikeze wona. Lithi bonke abamamukelayo he gave them authority ukuthi baba abantwana bakhe. Ngamanye amazwi usunamalungelo namagunya okukhuza yonke imimoya, okukhuza wonke amadimoni, okukhuza zonke izifo, okukhuza konke ukuxakeka okuzendleleni yakho. Command it ngegama lika Jesu. You have authority. Noma kungasuki qhubeka ukukhuza. Ukumsaba umuntu owazi kahle utheka namandla. Angibuze bazala uma umuntu mazi kahle uthi uyamehlula ngamandla. Uma ekuchallenge afuna ukulwa nawe uyasaba. Yini bangungasaba? Yini bangungasaba? Angithi ukuthi uyazi ukuthi uyamehlula. Usathane bazalwane thina ngoJesu siyamehlula akanamandla. Noma ngenza noma yini empilweni yakho kodwa akanamandla. Usuke zama efuna ukubona ukuthi uyazazi yini ukuthi uJesu wenzeni empilweni yakho kodwa yena akanamandla. Noma ngaletha inhlupheko, noma ngaletha ukugula, noma ngaletha ikathazo, noma ngashaya
bangashaya abantwana bakho bangayitholi imisebenzi akusho lutho kodwa wena unamandla phezu kwakhe khuza lento usathana ayilethayo ngoba unegunya lokuyikhuza ngegama likaJesu andiba uyikhuza umoya uyalalela ngoba uyikhuzi ngegama lakho kodwa uyikhuza ngegama likaJesu. Alikho elinye igama sisho njalo isenzo 4 uverse 12 ithi alikho elinye igama esinikezelwe lebantwini esingasinda ngalo, only the name of Jesus. Uyazi kusho ukuthini? Kusho ukuthi noma yiphi intaba obhekana nayo itshela ukuthi ayisuke phambi kwakho ngegama likaJesu ngoba igama likaJesu ligotshiwe linikwa amandla okududula yonke imimoya kaSathane wena biza igama likaJesu. Bangezi istory esithi khona babalele nje afika imoya abazalwane ngoba umoya phela uyazama abazalwane uthe wamuza umakhelwane usuyakhinyeka ngoba kusho ukuthi ngikukhini lithi wezwakala ngesosha izalolo gama utshela umakhelwane izalelo gama nomakhelwane waphaphama wathi ngegama likaJesu athuthi imoya linamandla webazalwane igama likaJesu linamandla webazalwane igama likaJesu libise awulibisi ngoba kuvuma ulibisa ngoba ufuna ukugudlula lento ephambi kwakho khona umhlabelo uthi ngangiboshiwe kwafika uJesu ngithela lokho nganginjani kodwa kwafika uJesu manje senjani sengikhululekile sasiboshiwe uJesu engakafiki wafika uJesu wanqamula isenqo sethempeli wangena endaweni engcwele ngegazi lakhe sesinamandla abazalwane singena endaweni engcwele siyolanda izinto zethu siyolanda ukuphila kwethu siyolanda ukunqoba kwethu siyolanda amakhosikazi amakhosikazi awuvela umbheke ngamehlo nje uthi wazwami uhlave ehlabelele emshadweni angifuni uchorus leader ngifuna unkosikazi awuyashumala singakwazi ukumesha angifuni umshumayela emshadweni ngendawo engcwele ngithi baba ngizocela ubambo lwami olwaphuma la singiyalidinga seyisikhathi ziningi imbambo kodwa wena uyalwazi olami ziningi ngoba mazona kubuhle bembambo zihle futhi imbambo uzoconfuseka mazovela ubheka imbambo uzolubona senokuhlaba emshadweni ukuthi hayi kwangelona okumaqondana ngena endaweni engcwele uJesu wanqamlisa ihonqo sethempeli sine authority yokungena ngamthola khona endaweni engcwele ngamthola ngase ngamtshela uNkulunkulu wathi inkosi ngifuna kwenzeke 1 and 2 and 3 kwenzeke kulandelana ama kunkosikazi ezeke imazocela usizo oluthize inkonzo ilandelana ngisendaweni engcwele ngifuna ubaba awafika lelila uthi ngicela ungigcolisele ngiyashoda ngathi awuni 1 waphinda kanina ngathi 2 waphinda ngathi 3 ngathi yabonga baba ubambo lami sengitholi ngahamba ngaya kumfundisi ngathi hayi selukhona ubambo wathi ubone ngani ngathi hayi ngikhulekela uNkulunkulu usembulile ubani ubambo ngathi nalo ya habe sihleli kamnandi bazalwane ziyavuka imvumvumu noma zivuki kodwa engikwaziyo ubambo mina khuze sivunguvungu ngoba lo enginayo ubambo manje uma ungahlala ubambo uzothi uyakhuza uma uvela ungahamba ngoba vele uvele waye wena uthatha olunye ubambo lomunye umuntu wahlala naye bantu abasha
kuyathandazwa mawuzogana mantombazane akwathi masefika umfana nje uvela ubona imoto nothi hawa yabona la ngibambe ijackpot bathi babambe iloto kuzoba iloto inyanga yokuqala yesibili uzuthi akuyona iloto lo upelepele awusakwazi ukuphuma uma sefikile athi ngiyakuthanda hamba uyothandaza ubuze inkosi huye yini uma ngena ungavumi igazi lika Jesu lesivula amehlo lasinikeza iauthority webazalwane ukuthi sikwazi ukukhuza imoya isithobele isilalele kuze umoya obhekana nawo musucindezelwa imoya call the name of Jesus uJesu lihlanziwe ulithethele igazi lakhe bazalwane sinamandla athi uFilippians 4:13 namandla kwenza konke akithi sho njalo bazalwane nginamandla kanjani ngobani kuJesu akudingi uzoba umfundisi kuze ube namandla kwenza konke uma unoJesu nje bazalwane wamamkela njengenkosi nomsizi unamandla phezulu kwakho konke call the name of Jesus bizigama lika Jesu futhi uJesu akakhathali noma ngalibize ekseni ulibize emini ulibize ntambama bizigama lika Jesu leyo ntaba izodilika mhlambe ngegaranti ukuthi izodilika nini kodwa ngikwazi izokwenza njani ngoba ligcotshiwe sicelebrate leyo nto ephasikeni athi Hebrews 4:16 ngakho ke sondelani ngesibindi esihlalweni somusa ukuze namkelise usizo ngesikhathi esifaneleyo sondelani ngani bazalwane ngesibindi esihlalweni sani bazalwane ukuze sitholeni samkelise usizo ngesikhathi esifaneleyo isiphi isikhathi esifaneleyo isikhathi sokuhlaselwa kwakho isikhathi sokwehlela kwakho izinto sondela ngesibindi forget about yourself concentrate on him igazi lika Jesu liphambi kwesihlalo sobukhosi uNkulunkulu uyalibona umkhuleko ukubheka ngegazi lika Jesu athi awunami umntanami uhlanziwe and imoya iyabona ukuthi wena unophawu wonke umuntu wamkela uJesu unophawu alibonga igama lika Jesu noma ungaliboni wena kodwa imimoya libona musukuvuma ukunqotshwa imimoya kuza umoya ngegama lika Jesu kuza umoya ngegama lika Jesu sondela ngesibindi ungasatshiswa usathana uyasabsana Ngicabanga ukuthi ubuthakathaka nje umthandazo wakho uNkulunkulu uyawuzwa. Womthetho he uyawuzwa. Uzwa ngoKristu. Nginamandla okwenza konke. Ngayo ngiqinisana. Leli verse akulona labafundisi kuphela. Ela wonke umuntu wamkela uJesu. Nginamandla okwenza konke. Noma ungazabalaza bizigama lika Jesu amandla okunqoba atholakala kuJesu amandla okuphumelela atholakala kuJesu uchithe igazi lakhe wachithi igazi yesiphama
ungithandile kunentenhle oyezile kodwa uyathanda ngenxa yegesi lakhe elichithekile esiphambanweni kwenzeka i-covenant between wena naye. He loves you. Ungalukamazi uthando lukaJesu noma udlula kusiphi isimo uthandiwe ngoba liphalalile igazi lakhe liphalalele wena. Uyisithandwa sezulu, uyisithandwa sezulu, uyisithandwa sezulu. Jesus said, forgiveness of sins. First Peter chapter 2. Awuselitholi lafunde verse 24. Sizuze ukuthethelelwa kwezono. Sizuzeni bazalwane ukuthethelelwa kwezono. Sifundela u24 First Peter chapter 2 verse 24. Fundo sayitholile bazalwane. Yena owathwala izono zethu emzimbeni wakhe emthini ukuze kuthi sesifile ezonweni siphile ekulungeni. Wathwala izono zethu emthini ukuze sesifile ezonweni siphile ekulungeni. Oyena imivimbo yakhe yaphulukiswa. Ngemivimbo yakhe siphilisiwe. Wena usulungisisiwe. Wenziwe njani bazalwane? Zithathela izono zakho. Usungukulunga kukabani? Asikhulume bazalwane. KukaNkulunkulu. uNkulunkulu kubuka ngoJesu. Lalela. uSathane akalandaba ukuthi uthethelele. Ngoba ufuna ukuthi lo nembeza wakho osuhlanziwa ungcolisa. Uyangcoliseka bazalwane. Ungalalela abantu abathi uma ususindisiwe usindiswa one way awuphinda ungcola. Amanga lawo. Angithi kumbona umuntu ophendukile. Ekholwa ngempela eShumayela khona engibaziyo mina. Ungithola kasaphuza utshwala ulala kubo. Umefa lo muntu asayizulwini. Ayikhuluma phela bazalwane. Angithi kuthiwa umuntu mayisindisiwe akaphinde akulahleka ukusindiswa. Ngithi nanga umuntu mina ade sindisiwe. Wabuyela emuva waphuza utshwala. Usulala kubo. Lo muntu asawumntwana kaNkulunkulu na. Pho ivelaphi lento ukuthi uma kwasindisa insindiso aylahleki. Nangathi sikhonzana impela. Kodwa kasawashintsha amadoda uthi komkeke. Usushaya nga3 noma nga4. Ade sindisiwe simazi. Asaya khona ezulwini. Noma usindisiwe uSathane uyaqathama afuna ukukubuyisela emuva. Wenza njani bazalwane? Uqala kutshela ukuthi wena usindisiwe wena unezono ufuna ukukubuyisela emuva. Indlela abazalwane yokungabuyela emuva uJesu wayenza lapha kuMatthew 4. Mawufunda 1 kuya ku11. uSathane wafika kuJesu indodana kaNkulunkulu wafuna ukumkhipha entandweni wathi uJesu suka Sathane kulotshiwe.
ungabuyela ezonweni ukuthi uSathane mayiconfronta ngezono umtshela suka Sathane ngingumntwana kaNkulunkulu kulotshiwe angisakwenzi lokho angisaphili lempilo angisahambi la yona phela indlela yokumaintain insindiso kodwa mawuSathane ezokutshela athambe ophuza utshwala angitshela abanye abazalwane eBhobhonono ngithi lalela wena ngeke ulibone ibhodlela lika beer lime sango vula igate sengikhona lingena ibhodlela lifike lithi vula mbuya sengikhona ngithi yazi ngangimnandi kanjani ngivule lize kimi lifike lingivula umlomo ngiphuze kusuka wena uSathane akwenza unqanele izinto zasezweni kufela inqano kuwe lokulangazelela into zasezweni usuke ngenyawo zakho uhamba yonke uzuqalaza ukuthi abekho abazalwane ulibiza ibhodlela usheshe uliphuze uliqede ngesikhathi kufika inqano lokubuyela ezweni tshela uSathane ukuthi suka Sathane kulotshiwe mina ngisayenzi lento angisayiphili lempilo angisahambi la angisakudli lokho uyimaintaina ngaleyo ndlela insindiso yakho lethi iBhayibheli ekugcineni kwafika izingelosi kwamiyeka uSathane kwafika ingelosi zamkhonza wamxosha ngani uSathane bazalwane uJesu wanqaba nobani ungaze mase kufika umfana ongakholwa la uzumdudulela esontweni uthi ngizoyiphendulela yena obeza mase befuna imshado bathi bazoyiphendula wayiphendula indoda wena apha la kade sasindiswa siyabezwa abantu hayi ngizoyiphendulela yena kusizana ngoba labafana basesontweni abathathani ngizosenza njani hayi kuyiphendula indoda akekho nayedwa umuntu onamandla okuphendula umuntu lithi singaboshelwa ejokweni linye labangakholwayo lithini sikhulumeni bazalwane wena wafuna ukufaka ejokweni nendoda engamazi uNkulunkulu kwenze njani noma ngowesifazane nje ongamazi uNkulunkulu wafuna ukuboshelwa naye nje kwenze njani sizofa phela ukukuthandazela ngesingathandazela ngicela ningithandazela ukuhambi kahle kodwa wathe uzomphendula phendule phela uyazi mayikhama ukukhamkathi kodwa nkosiyami afuna ifaca umuhleka nje akuvela ukuthi nje bani ngibona umbani uhlala ngawo wena uzazi ukuthi unefaca awuzazi ukuthi unefaca na awuzazi ukuthi umuhle pho wafuna ukudukiswa umuntu wathi ubamthe vele ngiyazazi khuluma lento afuna ukuyisho sheshe uqede bathe qala ukuthi suka kimi wena wesuka Sathane ngingcwele mina ngibiza ngoSathane hayi phuza lo moya kuwe insindiso bazalwane wena oyimelayo ukuze ukhule kumazini uNkulunkulu imangezwi kaNkulunkulu musuku uyivumela into ephambene nezwi likaNkulunkulu Romans 12 verse 21 Romans 12 verse 21 Unganqotshwa ngokubi kodwa nqoba okubi ngokuhle Ungakubama umzalwane uhlanzwe ngegazi lika Jesu unganqotshwa yini bazalwane nqoba okubi Inehle bazalwane izwi likaNkulunkulu Ngoba lentempi uyinqobe ngani bazalwane ngezwi Unganqotshwa okubi phikisana nalelempi ngoba uSathane ufuna ukuphuca insindiso Once wathatha insindiso yakho uSathane uqedile ngawe ungavumi noma sekufika umzalwane ngoba masesizimshisa izinto ugijimela kuwe kodwa umbonile nje ngesonto ungizwile mayisethi uthi suka Sathane ngoba usayivula inhlebo uvulani bazalwane ufuna ukukususa uNkulunkulu khuza umoya
I-anointing wabazalwane itholwa abantu abamezwini. Abantu uyabona nje uba ngimile nje have ngiphikisana noSathane. Mhlawumbe abantu baqanti mase umfundisi uSathane akangqonqozi, uyangqonqoza. Yebo ngimthetha asuka Sathane uyadlala. It is written. Akusakudlo nje. Aphinda letho ngimtshele same thing webazalwane. uJesu lento wayizenza wayifundisa thina. Ngoba okuhle kuzofika okubi. Kodwa kunqobe ngokuhle. Okuhle bazalwane is the word of God. Ngoba izwi likaNkulunkulu bazalwane ilona eliphilile, ilona elinamandla, likhani liphile, kunenkembe ekhani bethathu zombili, liyahlaba, lethulela izizwe zenhliziyo, liginqa yonke intembi. The word of God. Ngoba lento efika kuwe ngezwi. Musukuvumela zonke izinto endlini kaBaba. Lithi izwi lenkosi bazalwane. 1 Corinthians chapter 6 verse 20. Nithengiwe ngenani elikhulu. Igazi lika Jesu. Ngakho ngibongeni uNkulunkulu emzimbeni yenu. Sithengwe ngani bazalwane? Sithengiwe, siyiproperty yomuntu. Sini bazalwane, siumakoti womuntu. We are engaged to Jesus. Siumakoti womuntu bazalwane. Sini bazalwane, simakoti kaJesu. Usithenge ngenani eliphezulu. Asingazehlisi bazalwane, siphila impilo eshiphu. Uma waze wamehlisa uthi wazehlisa lo muntu ephakeme kangaka, wazophila impilo eshiphu. Akithi usho thina sathengwa. Athi hlabelela phela ngizwi bathi Jesus. 1 Corinthians chapter 6 verse 20. Ngakho mbongeni uNkulunkulu emzimbeni yenu ngoba sathengwa ngenani eliphakemeyo. Musukuvumela isitha sikubuyisele emuva. You are expensive. Wena u-expensive wena ngoba uthenge ngenani eliphakemeyo. Musukuba sheep. Uma usulapha ngaphandle uphila impilo eshiphu nje bazalwane. Ngoba uSathane mayafuna ukukudestroya uyakususa lapha esitongweni akubuyisele phansi. Ilungelo lakho nqaba nelungelo lakho. Akithi sasigida thina abazalwane. Sicindezele. Sithi siye ePitoli. Sibe singafika isijika khona la eMaritzburg. Ukhona okwagidela wazofika ePitoli. Ngoba sasifuna amalungelo ethu sasigcinazekile. uJesu usinikezile amalungelo ethu okukhulula ezonweni asingawalahli ship bazalwane ngezinto eziship ezingasizi ngalutho ngezinto eziphelayo. Ngoba nawe uthengiwe ngenani eliphakemeyo. Sibuyisene noNkulunkulu ilungelo lesibili. Lithi iBhayibheli kwabaseFesi 1 verse 5 and 6. Ngenxa yokufa kaJesu senziwe saba abantwana bakaNkulunkulu. Ngani bazalwane? Ngograce ngoKristu Jesu. Uyabona mase umntwana kaNkulunkulu uyindlalifa. Yonke into ebhilonga kuNkulunkulu eyakho. Unelungelo lokungena kuNkulunkulu uyocela noma yini oyifunayo ngoba uyingane. Untando bazalwane. Noma ngafika umeza kimi akalokho ecabanga ukuthi ngabe ubaba unayo imali. Abe ne stress. Khona into engimtshele yona. Ngathi lalela ke. Ngicela wena ungayikhathazi ngendaba ethinta imali. Sikhathaze ngezincwadi. Yonke into ethinta imali thinta mina. Khululeka wena. Don't stress about money. Nangu ATM wakho. Lasekusena athi ngimkhumbuza ungayikhathazi ngento edingana.
u-ATM wakho bani wena zikhathaze ngencwadi funda konke okudinga imali utshele mina angithi ingane yami bazalwane noNkulunkulu akafuni isikhathazeke ingakho nithi ningakhathazeki ngalutho kodwa intweni zonke iy'celo zenu mazaziwe uNkulunkulu kokukhuleka kokubonga kokubusa khona ukuthula kukaNkulunkulu kuyogcina inhliziyo zenu nengqondo zenu kuKristu Jesu. Philippians 4:6. Ningakhathazeki ngalutho. Unobaba wena okukhathalelayo, unobaba wena okuthandayo, tshela yena. Tshela yena yeke ukhathazeka unakho konke. Tshela yena wena kholwa wena zonja stress yourself ngokholwa yena uzonakekela konke kwakho. Tshela yena awungasungalala ebusuku lokucabanga hey ngizophathwa iBP uphathwe izonke izifo. Hey uJesu kwenze konke bazalwane. Sikhululwe kukho konke nothezona kuphela singabantwana bakhe. Umntwana mayiza kwekha yaze khathana noma kuthiwa isigebengu sendawo uma sebemshaya beza naye ekhaya umazi isigebengu uthi hayi lo akasona isigebengu umntwana wami futhi usukhuluma iqiniso ngoba yena kadalwa ngesigebengu umoya obugebengu okuye. Uyifikela ingane yakho noma ibheda kanjani because awukwazi ukulahla amathumba akho. Sizelwe uNkulunkulu bazalwane lithi iBhayibheli konke okuzelwe uNkulunkulu kuyalinqoba izwe. 1 John chapter 5 verse 4 and 5. Konke okuzelwe uNkulunkulu kuyalinqoba izwe. Lokhu kuyinqoba izwe ukukholwa kwethu. Asinqoba izwe ngoba siyikhondla. Elinye ulungelo esilitholile ukunqoba izwe ngokuchitha kwegazi likaJesu. Wena umnqobe ayikho nje mfoka jirete ngakunqoba lutho uma kuKristu lithi uma nimezwini lami ningabafundi bami isibili. Akethi sho njalo izwi bazalwane uma simi kuphi ezwini singabafundi kusho thina njengabazalwane simezwini bazalwane. Awu bazalwane umlenze wakho yizwi udondolo lwakho khona lecule engalithandi licula iphudondolo angazi longena phezulu alukho udondolo ongena ezulwini yizwi. Angucula wonke amaculo ongawazi neminingi yawo ulicula ngombonje wazi walicula ungena emoyeni engawazi ukuthi umuphi ngoba lukho udondolo longena ezulwini yizwi. Uma nimezwini lami ngingabafundi bami isibili. Angeke wahlulwa yilutho uma umezwini uzozofuna udondolo baziyenza inzima izinto ngaphandle ucathi kadondozo akudondozelelwa la kumewezwini. Ngiyacela ma worshipers ngasihlabelele lelo culo uthi iphudondolo lokungena angazi kuthiwani kuthi udondolo ongena ezulwini angazi noma kuthiwa ezulwini noma ku ethi hey waze kulaze la ship izulu angivele ngiyonquma isihlahla phela ngidondolozela izwi. Uma nimezwini lami ningabafundi bami isibili. Usekhona amen. Ekwesithathu isine living hope ithembe lingaphuphi. Uma mntana uJesu you have a living hope. Unethemba enjani bazalwane? Akhathali ukuthi udlulaphi kodwa unethemba elinjani? Funda uPeter 1 Peter chapter 1 verse 3 sengaqeda balo uthi 1 1 Peter chapter 1 verse 3 funda. Makabongwe uNkulunkulu uyise wenkosi yethu Jesu Kristu owabuye wasizala kabusha ngokwesihawu sakhe esikhulu. Sizelwe bazalwane sishani ayisizelwe ngesihawu sizelwe ngomusa. Uma bheka wena uNkulunkulu uyasmile awuthi awunayo indlalifa yombuso wami ifa lonke ngilalelakhe
qhubeka sisiwami. ukuba sibe nethemba eliphilileyo ngokuvuka kukaJesu Kristu kwabafileyo. Sinethemba eliphilileyo ngokuvuka kukaJesu Kristu kwabafileyo. Ngokuvuka kwakhe nje sesinethemba. Kusho ukuthi abazalwa noma ungavukani, sithemba izinto zingathembisi. Siba nesibindi izinto ephikisana nathi. Ngenxa ukuthi uvukile. He has risen. He has risen. Uma uvukile sinethemba lento emiphambi kwakho izowa. Izokhothama. Kodwa izotshelwa uwe ukuthi ayize njani. Ithemba. Awuthembi makuhamba kahle bazalwane. Uthemba kungena lutho. Uthi ukhona owavuka. Ukhona owangifela. Ukhona owazinikela. Ngaye ngizophumelela. Ngaye ngizonqoba. Ngaye ngizodlula la. Ngaye ngizophila kulesifo. Ngaye ngizoyithola imali. Ngaye konke ngikudingayo uzongenzela kona ngesikhathi sakhe. Ithemba. Uthemba into ongayiboni. Uthemba into ongayazi. Kodwa uthemba ngoba uJesu unikela ukuphila kwakhe wavuka kwabafileyo. Ilungelo lakho ukuba nethemba eliphilileyo. Uthemba kuqinene. Bekuhleka nabanye abazalwane bathi awekholwa kangaka kodwa ingane zakhe zacula emadrugsini. Uthi baba kumina ngishaya icula emadrugs. Ngethemba wena baba. Athi umhlabeleli sengiyame themba loyo. Jesu kwabafileyo akuzi izinto zithembise sithemba izinto singathembisi ngoba uvukile kwabafileyo unithemba lethu ungamandla ethu. Igama lika Jehova likumphoshongo namandla olungileyo ubalekela kuwe alondeke. Amahubo 125 verse 1 lithi abamethemba uJehova bafaniswa nentaba seSiyoni engasoze ezenyezanyiswa kodwa imini kunaphakade ngoba mawethemba noma izinto singathembisi angeke wanyakaziswa. Uzovukelwa kodwa angeke uwiswe phansi. Uzocindezelwa kodwa angeke uqedwe. Uzovukela ngazonke kodwa lento ngeke ikubulale. Abamethembayo asimethembe bazalwane ngoba uSathane ngeke akushintshe akwezile uJesu uvukile. Uma uvukile uvuke nokunqoba kwethu asisoze sanqotshwa kodwa singaphezulu kwabanqobi. Ilungelo lakho leka 4 unokuphila okuphakade. Funda uJohn 10 verse 27 to 28. John 10 verse 27 to 28. Izimvu zami ziyalizwa izwi lami nami ngiyazazi ziyangilandela. Ngizinika ukuphila okuphakade azisoze zabhubha naphakade. Akakho ongazihlwitha esandleni sami. Izimvu zami namba zenzani? Sizwani? Sizwa izwi lami. Nanku ukhiye. Izimvu zami zenza njani? Lazi izwi. Njengoba uzazi. Number 2 ziyangilandela. Oh, number 2 ngiyazazi. Angithi sho njani number 2? Ziyalizwa izwi lami. Ngiyazazi. uJesu sazi ngokugcina izwi lakhe. uJesu sazi ngezwi lakhe and then ngizinika ukuphila okuphakade ayisoze zabhubha futhi akekho ongazihlwitha
ukuhlwitha esandleni sika baba. Uma umezwini noma ungavukelwa yini, ayikho into ezokuhlwitha isalvation yakho provided umezwini. Awulandela abaprofeti abanqakisana ibusiso. Unelizwe nje ukuthi laphana eCity Hall khona umprofeti ofikile ucathama ebusuku. Nangu umprofeti. Izwi. Hallelujah. Bese silandela yena. Mosuku uyilandela izinto ngezona. Uyazi nje sibulala bazalwane, silandela izinto ezwrong. Ibandla namhlanje ave lilandela izinto ezwrong. Mayingekho nje phatha abazalwane uyashintsha ukulandela uJesu alandela ezinye izinto. Yeke lento ilandela izokubulala. Hayi ngikhuluma nawe impela lento ayishoyo. Lento ilandelayo iyeke. It will kill you. Landela uJesu. Ayikho into ezokususa, ayikho into ezokuhlwitha. Noma ungavuka isiphepho ungavukani, kodwa lithi iBhayibheli akekho ozokuhlwitha. Asisahlwitheki bazalwane uma sikuKristu. Sinokuphila, asekusabi nokufa. Ngoba sinokuphila phakathi. Number 5 sine prosperity. Ngokugcina prosperity. Ngicebile yeka Second Corinthians chapter 8 verse 9. Ngokuba niyawazi umusa wenkosi yethu Jesu Kristu ukuthi nakuba ecebile waba mpofu ngenxa yenu ukuze ngobumpofu bakhe nicebe ni. Wayecebile uJesu kodwa kangasho ukuthi angeke mina ngibe mpofu ngenxa abantu abasuka kuwe baba. Wakhetha ukuba isikhaka ukuze azolanda thina siyikhaka bese siyaceba. Sicebile uma sino Jesu ingcebo yensindiso, insindiso ingcebo engunaphakade. Uma uno Jesu ucebile ingcebo engaphakathi ilanda ingcebo engaphandle. Ingcebo engaphakathi enza njani? Iqala ngaphakathi ingcebo. Ungavumeli uSathane acishe ingcebo ekuwe. Ngoba le ingcebo ekuwe ngaphakathi ivula iminyango. Ivula umnyango ongavalwa umuntu. Bazalwane amalungelo ethu. Iliphi ilungelo lokuqala bazalwane ngikhulume ngalo? Ngicela siphakamise izandla. Ngicela siphakamise izandla. Ilungelo lokuqala Mama Mthembu. Sorry. Forgiveness of sins. Ilungelo lesibili Mama Zondi. Sibuyisene noNkulunkulu. Ilungelo lesithathu ngizobona ngesandla bazalwane. Mama Ncube. Living hope ithemba eliphilileyo. Ilungelo lesine Mama Zondi. Ukuphila okuphakade. Ilungelo lesihlanu prosperity. Ilungelo lokuqala cha ufuna izandla. Ilungelo lokuqala ilungelo lokuqala esinalo ngokufa kaJesu bazalwane. Cha phakamisa isandla. Mama Mthembu sixolele izolo. Elesibili laba abaphakamisile ngisabadingi sengifuna labantu sengizobakhomba nobe ngaphakamisile manje. Elesibili ilungelo esinalo hawu Miss Gasa sibuyisana nobani? Gasela hayi Gasa uNkulunkulu. Elesithathu hayi phamisana izandla bazalwane anizwanga nini? Phela anqena uqala phansi ngishumayela. Mama
Living Hope ithemba liphelele. Elesine bazalwane phakamisani izandla. Elesine yazi nayibambezela ngase ngithandazile ngasuka la. Yebo lapha emuva. Ngikhomba impela yes. Eternal life. Elesihlanu hands up. Mamduma. Prosperity. Shayeleni izandla bazalwane. Elinye ke ngisakhuluma ngalo healing siphulukisiwe ngemivimbo yakhe siphilisiwe kwizifo zonke. That is number 6. Yikho ke lokho esicelebrateayo. This is our Passover. That is what we celebrate. Izinto uJesu asenzele zona. Ungavumi uthathwe ilungelo lakho. Ngicela sime ngenyawo. Papa mani bazalwane baka Kristu vumani sekusile shomanini kuthi noma sekhona ukulahlekelwa ithemba lokuthethelelwa kwezono ebese babongcoyo uthuma inceku yakhe izosikhumbuza. Siyabonga baba ukuthi sinethemba elingapheliyo, ithemba elinguJesu. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele ukuthi baba noAbrahama wathemba phezu kwethemba noma kungebonakala ngamehlo, kodwa baba siyabonga ukuthi nabagulayo banethemba elingapheliyo. Baba siyabonga ukuthethelela izono, siyabonga umsebenzi wasesiphambanweni, siyabonga ukusikhumbuza baba ongcwele umuhle. Awufisi sidideke, awuvumi nonyawo lwethu ukuthi lishelele, ngoba uloku usikhumbuzile uNkulunkulu ongcwele ukuthi silana kungenxa yomusa, silana ngenxa yothando sithande ngalo. Udumo malube kuwe uNkulunkulu onamandla egameni likaJesu. Amen. Angazi khona okusele lapho ngemuva.